Sanibonani, welcome back to enye video. Welcome back to Nkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe, like video, share video as well. Please like ama videos guys. Kubaluleke kakhulu. Alike ama video. Mungaka subscribe, please do so. Kanye ke nokubuka ama ads. Ngicela ungawaskip ama advert, kuyasiza kakhulu. Nkosi yami ngiyabonga times 10, okay? So, ngiyeke ngapost video ngoMax Makhaya ngenkathi kuthiwa ke ukhulume ngesilo lapha nabafowethu etasikho isilo kwaZulu. Ngazo postela enye kwakukhulunywa ngokuthi ke ngathink ngabona udaba lapha ephepheni so lezi bekhuluma ngokuthi uphumise exwayizwe lapha ebadaleni bekhuza lapha uMax Makhanya ngokukhuluma ngesilo into enjalo bafowethu. Ngazo post video again angithi mina ngiyana update vele, you know, ngithi uMax Makhanya usephendulile emveni kokuthi abone naye ukuthi kuthiwe sokuphumisa exwayiso sokuthi akayeke indaba yakhe yokukhuluma ngesilo, right? Wenza ivideo uMax Makhanya bafowethu ekhuluma ke ngokuthi ubone ephepheni iphepha leli iso lezwe bebebhalile ukuthi uMax Makhanya uyakhuza ngabadala ukuthi akayeke lento ayenzayo otherwise. So uthe mayisebonile ke waseya responda kuMax Makhanya ethi angeke ngisaphinde ngikhulume ngesilo seno, right? An update mina ngifuna nje ukuthethisa ngobhuti Max Makhanya because I'm just telling you what is happening. Utheke lapha esethenge kaphinda akhulume ngesilo senu. Wasebuya ke kulelo phepha ebelibhalele lo daba yona video enzonilethela yona manje wabuya ke wa address iphepha isolezwe nalabo ababhalayo laphana wathi ama editors akhona into ekanjalo nje, wathi iphepha laseBosch iphepha nje lokushidaba iphepha nje liqamba amanga ngaye. You know why eliqamba amanga ngaye? Because phela yena ngesikhathi ekhuluma ngesilo nje usuke ekhuluma nje vele ngodaba olukhulunywa ngabanye abantu, you know, yena usuke babaza nje kuphela kodwa udaba selukhona, hayi ukuthi nguye othini ngesilo into ekanjalo. Uzozimamelela leyo video angizwe ukuthi, you know, kubalekile sometimes ukuthi uma upost ivideo engasiyakho just ugcwalise kancane, ungamane uyithathe nje uyinameke on your channel. You have to ugcwalise kancane. So iyona into engizama ukuyenza ukuthi nginganipostela uMax Makhanya ngingafakanga awami ama words so that I don't get into trouble, okay? So ikhona ivideo uMax Makhanya eaddress abephepha isolezwe ethi phepha lokushidaba into ekanjalo nje. Ukwatile nje uthi usuke babaza naye ngoba bakhona abantu vele nami ngiyabona ka TikTok baningi abantu abakhuluma ngesilo bese addressa bethi amahlazo in. So uthi uMax ngisuke mina ngibabaza ukuthi lolo daba luphuma yimi ngenkosi. Hayi mina ngithe nje anginankosi, angizange ngisho kuningi, angizange ngithuke isilo kodwa iphepha libhale lathi. So nango Max Makhanya ke eaddressa iphepha lesolezwe. Kunaleli phepha lamakula, iphepha lokusula isihlama leli lamakula ekuthiwa yisolezwe. Leli phepha lokusula isihlama leli ekuthiwa yisolezwe, umphuphe wephepha, iphepha laseBosch, iphepha lasetoilet, iphepha lokushidaba leli elibizwa ngesolezwe libhale amasimba laphana, labhala ngoMax Makhanya, lizama ukuyikhuphula, lizama ukuyibuyisela egemini, lifuna ukutrenda, lifuna ukuthengwa ngegama lami, Mthuvi bukanyoko. Iphepha leli ekuthiwa yisolezwe, iphepha lamakula eli-edithwa ilezinja lezi ekuthiwa uThulani Mbatha noZwelakhe Ngcobo. Le article le ibhalwe yileli phara leli lakwaNtsele ekuthiwa uSabelo. Wena Sabelo Ntsele uyiphara elaziwayo eThekwini, uhamba undinda lapho phakathi kwamabhilidi eTheku, ufuna imigqomo ongayiginqa bese uyadla msunukanyoko. Manje uqashwe ileziginqathuvi ezimbili ezama editors aleli phepha lokushidaba laseBosch ekuthiwa yisolezwe, uThulani Mbatha noZwelakhe Ngcobo. Ibona abaqashayo ukuthi ubhale amasimba ngoMax Makhanya. Funa ukukutshela ukuthi akusanganwa sidalwa la koMakhanya msunukanyoko. Niyezwa inhlunu? Thulani Mbatha msunukanyoko, Zwelakhe Ngcobo msunukanyoko, Sabelo Ntsele msunukanyoko. Kusho mina umfoka Makhanya. Kade niyangidakelwa nini.
nilwisile nini isolezwe liwe bhu phansi isolezwe naxosha abasebenzi bonke ababesebenza kuyisolezwe ngoba senihluleke ukubakhokhela. Siyazi ukuthi abasebenzi badilizwa besolezwe ngoba iphepha lingasatrendi, iphepha seliphila ngamanga seliqhamba amanga, lawa bhu liwiswa amanga ayebhalwa kulo abantu baze bawabamba amanga esolezwe. Siyazi ukuthi lelo phepha elamakula, iphepha lamakula isolezwe liwe bhu phansi, lamakula ahenquza nje alambe abhuza impukane ahlulwa ngisho ukunikhokhela. Yikho senihambe nihenquza ko TikTok nje nifuna amasimbe ezindaba. Uyabona mina into engayisho ngesilo ngangingayisusela ekhanda, ngangiyisusela ezindabeni vele ezayikhulunywa, ngangikhuluma indaba ekhulunywayo, indaba beyivele isegudwini. Ayikho into eyavele yaqhamuka noMax Makhanya. Obuka noma nibhala laphana nithi uMax wathi nibhala into ekhona ko YouTube eyayikhulunywa vele isegudwini. Yini eyenze ukuthi ebese niyasukuma lana senibhala amasimba niyanya laphana ngegama lika Max, nibhala ubuthuvi bodwa, nenza sengathi manje lezi indaba zifike noMax. Ningijwayela amasimba. Uyezwa wena Sabelo Ntsele, uyezwa Thulani Mbatha nawe Zwelakhe Ngcobo, hambani nina niyofuna umsebenzi nini. Isolezwe ayisekho indaba yalo. Sinama smartphone manje, indaba ziyayifikela kithi. Asafune emaphepha. Yekani ukusinyela nini. Yekani ukusinyela. Uyabona? Qhubekani nishaya indlwabu lapho, nishaya indlwabu lapho, nipheqana izinqe lapho, wena Thulani nawe Zwelakhe. Qhubekani njengoba nizitabane nje niziyinkonkoni, qhubekani nipheqane lapho, nishayane indlwabu, nenze wonke amasimba lawo, ngoba ngazi ukuthi njengoba nibhala ngoMax Makhanya nje kulamasimba esolezwe, niyekelana ukubhala ngani ukuthi nipheqane imdidi lapho nibe ningabafana. Yekani nje ukungijwayela amasimba mina. Uyabona? Mina uma ngabe ngikhuluma ngalo muntu lo ekuthiwa uMisizulu, ngisuke ngibabaza. Ayikho indaba evela kimi engake ngayikhuluma ngoMisizulu. uMakhanya mayekhuluma ngoMisizulu lo enimbiza ngesilo, ngisuke ngibabaza. Amahlazo engisuke ngingawalindele ukuwezwa ngaso. Nani eniwaziyo lawo mahlazo lawo? Na ivideo iyatrenda la, ivideo iyatrend ivideo la kumanje. Nikhuluma nini ngevideo etrendayo ekuvela khona ukuthi kahle kahle lo muntu lo vele uyinkonkoni? Naloko nizothi nikuzwe ngoMax ibitrend ivideo niyibona, anibhali ngale video niyibonayo etrendayo yalo muntu ohlala eAmerica okhule naye uMisizulu, bengabangani, bethengelana insangu, bethengelana otshwala. Namhlanje lo mfana uyas-expose isilo senu uthi siyinkonkoni. Nibhala nini ngalokho? Nibhala uMakhanya akaza kukhulume lokho. Akaza kukhulume lokho kutrendayo manje ekuthiwa isilo siyinkonkoni. Angaze ngisho lonto leyo. Kodwa iyatrenda. Uma nina nifuna izinto ezukuthuka isilo, anibhali ngani ngalezo zinto lezo, nikhuze labo bantu labo, ngoba uMakhanya uthatha into vele esuka itrend. Namhlanje kuyatrend ukuthi isilo besidivoza uNdlunkulu. Angaze ngikhulume lonto. Iyayitrendela ukuthi isilo bese siwafakile amaphepha edivozi, sidivoza uNdlunkulu waso. Yonke lonto niyibhala nini? Niyibhala nini yonke lonto leyo? Uyabona? Yonke lonto nizothi iqhamuke noMakhanya. Ayilona iqiniso yonke lonto. Aniyiboni nina yonke lento. Njoba sekuthiwa ke manje isilo sesihoxise umendo, sesihoxise umshado ebesizowushada. Sekuphume ngisho idate yomshado, isilo sesiuhoxisile umshado, sesihoxise ngisho isecurity yalowo ngoduso ebesizoyishada. Zonke lozo ndaba aniyiboni nina. Zonke mayikhulunywa uMax sekuzothi uMax uthukisilo. Aniwabona amanyala nina?
Aniwabona nje amahlazo aphambi kwenu agilwa ilo muntu enimbiza ngesilo. Yonke lonto senizothi mina ngithuka isilo sibe sigila imkhuba phambi kwenu nisibona. Angithi mina uma ngabe ngithi anginankosi, anginasilo mina, selokwalala umdlokombane nje, anginankosi. Ngikushiso yini lo? Ngikushiso zigigaba namanyala engiwabonayo engiweshwamayo mina emuntwini okuthiwa uyisilo, izinto engingakaze ngiyibone. Mina zingitshela ukuthi akusona isilo lesi. Izinto nje eziputshukayo nezivelayo ngalesilo zingitshela ukuthi this is not a king. Ngoba ayikho inkosi mina eyake yangiphatha eyake yenza wonke lamanyala lawo. Ayikho. Uyabona? Even ngisho amakhosi lawa eindawo. Ayikho engiyaziyo mina eyake yenza lamanyala. Lawa enziwa yilo muntu enimbiza ngesilo. Uyabona? Yonke lozo ndaba nizothi uMaxi uthuka isilo, uMaxi akahloniphi, ngihlangana phi mina ngoba mina ngikhuluma into ekhulunywayo. Ngikhuluma into ekhulunywayo, into nani enibonayo. Wethulani Ngcobo. Ubani uThulani Mbatha? Yes. Wethulani Mbatha. Nawe Zwelakhe Ngcobo. Nawe Sabelo Ntsele. Msunyonyoko yekani ukungijwayela amalilebe mina. Ningathi manilambile lana bese nilambele egameni lami, manipheqana nishana indlwabu lapho nikwenze lokho under my name, ningazongijwayela umsunyonyoko. Ningazongijwayela imsunyonyoko mina. Uyabona? Ayikho into engake ngayikhuluma ngomisizulu. Ayikho. Mina ngisuke ngihlaziya, ngibabaza lokhu osekuvelile. So asingajwayelani indaba yegolo, please. Singajwayelani nje indaba yelebe elinenkwashu. Please. Ngisuke ngibabaza lokhu osekuvele. Ngithuka njengomZulu. Ngisuke ngibabaza ngithuka. Ngihlaziya lokho osekuvele okukhulunywayo nokwaziwayo okuteleviswa ngisho ezindabeni zaku TV ko SABC kuyakhulunywa ngalezi zinto engisuke ngiyibabaza. Yini into engithuke ngayisilo mina? Yini engithuke ngayisilo? Aningaze nikuzwe nina kwabe izindaba, ama-video akhona ko YouTube, ama-video akhona ko TikTok, ko Facebook. Expose amanyala kaMisizulu. Ningijwayela amasimba nina. Ningijwayela nje umnqundu. Uyabona?